Você usa ela?
Ingo
Sema kupinga utanga bese utha.
ahambayo njengamanje sekuqaliwe ukunye esolandela okunye okuzokwenzeka njengamanje kunobaba nezinto ezokwenzeka bese singena ekudleni bese siyaqhubeka izinto kumakhaza namhlanje angazi indaba konke okufanele niyenze nina no2 uma kufanele ngigcobe ibovu nihambe nodunusa manidunusa izulu nasinethisela ngezulu nasigodolisa fanele nenze ukodwa uba umagcini akekho akaya ngaphuma bodunusa eminyango siyabonga akezeke umama Sanibonani. Siyanibingelela. Sijabule kakhulu ukuthi senifikile emzini wakwaSithole. Nakho konke senikwenzile sijabula kakhulu sithokoze kakhulu. Uke washo udadewethu athi nibahle nonke. Ngiyacabanga mhlawumbe bakhona abanye abazosala namhlanje. Kusasa sizothumela abakhongi bofunela nganeno. Khona uthanda ukusala. Sobathuma kusasa abakhongi thina. Laba Sithole, asinankinga nalutho. Singabathuma kusasa nje bofunela nganeno abakhongi. Umfazi wami ithi nansi indlamudla ngoba kuyadliwa la ekhaya angithandi ukuthi uma ngabe sekudliwa inyama yena angayidli sikhululekile la ekhaya siyadla. So
baqalile la kodwa khona into abafuna ukuyenza sebethe njengamanje sikiza wethu akadle kwasana sikiza wethu bengadli sonke lesikhathi la ekhaya namhlanje sezoqala simbone ehlafuna inyama sesombona ephethe ithambo nje hamba inyama Thank you.